Ngiyaphila kodwa spa. Kwazwa intokozo kuba kanye nani. Mina ke bangibiza ubahuphi ukukho umnumzana basibona bayifaka amazamba nayisafika bona usuka unika bo. Uphepha intombi leke sola nemali sakuye. Akhona amabhenga ngithi. Sengiswile bethu yesa. Awungamshayela utelefoni we. Wathula ukufika yini? Uleke uzowina ungasaba. Usufuna namakhamera we. Awusho usufuna namakhamera ni mayibo. La la we. Usufuna namakhamera ni mayibo. Awuvume awuyilengelema wena mama ilengelema wena mama isiyo yamwelele baba yini senqedile yabona manje angishaye nje ingoma eyodwa kunengoma yamentsha engifuna ukunyakaza nabantu abangithandayo eMondlo ethi ngiyanamukela yebo mawunemizwe ephilayo unyakaze kanye nami ake niperformele siyakaza sonke sijabulile sizobunga izinto enhle